Okay, izihlobo zami ngicela sizwaneni ke. Sesivele nje ke sesivele sa okay. Sizongena la etendeni. Okay? Sithathe sikuthathayo sibuye sizohlala lapha phansi. While umakoti nomkhonyana besayoshutha. Niyazwa ihlobo zami? Sizokwenza ke lokho ngeorder.
Singagxobani abanye bethu bagqoka ama-Crocs acijile. Abantu bangahambi sebeneyinzwane ezingaphelele. So sizongena nje la, take ama-status, then sizobuya uzohlala lapha phansi ngokukhulu ukuthula. And ngiyacela kulabo